siyohlukaniswa ukufa mina nawe awu mina nawe siyohlukaniswa ukufa Valentine so sijengoba sidedication kubo bonke ithandana abathandanayo bonke abantu abafisa ukuzibona besothandweni isikhathi eside siyabona Wavutha umlilo wengoma wagudla uthukela wayofika ezintabeni zokhahlamba zivuthe ayidabuka imbadada magago khahlamba jabulisana izizwe ngengoma emnandi jabulisana izizwe zonke nangobuciko bolimi Yajabuka imbadada Lomfana mina umzukulu ngamathalelo wathalela inkomo zamadoda isigugula samazini namangwane isibuni basayini wathalela indle yakucineka Zishiyana ngomshefe Simbatata kukhahamba Nomfoka mshengo ogibela isihlahla somdlebe uma wela ihlathi elimnyama ngegimegeme indlebe yamagagu thangithini bayebanika nyamba yokhahlamba izivuthavuthe kuKhahlamba FM Injalo ke indaba emsakazweni uKhahlamba 93.4 FM umphulaphula umsakazo sixolise njengoba hici obiye baba khona sixolise nje kakhulu ke kunezinto ezingahambi kahle lana sazo umdlalo sebaphi kunje kodwa ke nje okubalekile njengoba sike sakuthini sathi ke sihleli nensizwa namhlanje uSiphano Mapensela bashaya kamnandi lapha ialbum yabe sihloko sithi umhlaba uyagoqwa bafowethu sinibingelele sinamukele kwisikhondla khona somsakazo uKhahlamba FM bafowethu niphakamise nje amaphimbo ningadingi ukuphakamisa amaphimbo sizokwazi sizwane kahle usondele lapho nje emphobheni yebo sanibona nisabengela ngaphakathi emsakazweni asenze kanje kunezinto ezingahambi kahle asenze nje mfowethu wavutha umlilo wengoma wagudla uthukela wayofika ezintabeni zokhahlamba zivuthe ayidabuka imbadada magago khahlamba jabulisana izizwe ngengoma emnandi jabulisana izizwe zonke nangobuciko bolimi Therefore, we call on you. The radio station you can't live without. This is your radio. Ukahlamba 93.4 FM. All the way from 89.9 FM. This is the one. The complete mind and the soul food. The one for fun and entertainment. The one. Asembe ukuthi izinto zengamanje zilungile hayi sekuqonde kwazi kaje kaMfowadla mina ngingaziyo ngokwelakhe side 100% hayi 100% bafowethu nikhona lapho siyaphila usondele nje mfowethu lapha empobheni angazi kuhamba kanjani siyaphila kakhulu nazo ke sekucishe kulungeke manje asenze kanjena sithi ukucofa la nomdlalo osabekho siyachofela namhlanje sitesta live impela emsakazweni asambe mfowethu sizwe ukuthi kuyalunga 1 2 1 hayi sekuqonde kwazi kwatshekake sinibingelele bafowethu sinamukele kwisikhondla khona somsakazo uKhahlamba FM yebo siyabingelela ngaphakathi emsakazweni uKhahlamba FM bengela uMapensela njengamanje uhamba noSiphamandla abafana base Bergville eMkhomazana eSigodi nisuka nje eBergville sisuke eBergville eMkhomazana eSigodi eMkhomazana ulesikhuluma nayo Mapensela lokhuluma njengamanje okay uSiphano Mapensela la bafowethu sisazoza naye ngasesayidini lakho uSipha ngenxa nje yobuxhakaxhaka bethu omnenkinga ake siqale ngawo Mapensela mhlambe Mapensela igama lelu laMapensela liqhamuka kanjani uMapensela ukusho ukuthi unobhala ngozipho wayebhala ngapensela so lento lena ibuya from kuyithakazelo zakithi zakwaNtumba zakwaNtumba khona ukusiphazamisayo angazi ukuhamba kanjani uMapensela usuka esithakazelweni sakwaNtumba sokuthi nje kuye kwaxabuka lapho ekuthenini unobhala ngozipho abanye bhala ngepensela nawe uyazi ukuthi kuye kube khona ingxenye echumayo egameni lakho umonikezelwe naso uMapensela uyena wabe sechuma kodwa kahle unobhala ngozipho abanye bhala ngepensela okay ngibona ngathi kushaywa oshuna abaningi la sengithema ngilalela icwecwe nami ngilalela ngokutshontsha engathi sithi oshune abalana baningi ingoma zikhethekile masikhuluma ngoMapensela sikhuluma ngobani uumculi ucula hlobo luni lomculo uhlangana kanjani noSipha ngake ngimnike ithuba umfowethu achaze naye khuphuka lapho Sipha ngibingelele ngaphakathi endlini yokusakazela lo okhulumayo uSiphamandla
wakwahlongana isibongo. Awu, ngwane. Ukuhlangana kwethu ke nje ngasho ukuthi sihlangane ngasho ukuthi sikhule ndawonye. Ya into nje siqale nje esikhathini nje eside esidlulile. Ya ngoba nje sikhule nje sonke. Kwaze kwafika manje la sikhona. Kuyazwakala amadoda mhlambe nihlanganiswe yini mhlambe nihlanganiswe ukuthi nikhulele endaweni noma endaweni eyodwa mhlambe ukuthi nobuhlobo emakhaya asazi phela kuhamba kanjani igwili zakantumba ngeke ngizwe kusho njalo phela kusho ukuthi nje lento seyichaza futhi ngamafishane singadli isikhathi uSiphano Mapensela abafana bakhulu endaweni bayalingana nangeminyaka nangokuzalwa ngayo yonke into nangokuqeda isikole ningene nini la endimeni yomculo kaMaskandi nobabili nje ngathi ukungena kwethu endweni kaMaskandi singene ngo-2013 nibukela kubani ubani belikade nibuka kuye mhlawumbe beyingqwele obeyikade elite obeyi-role model yenu mhlawumbe siyazi ukuthi bakhona obaba oShalmesi bakhona oMaqimba bakhona oSaddam bakhona oBhuti Sehle zikhona ingwazi ziningi indala esikhona nibukela kuzona esikhula ngaphansi kwazo nikhula nibukela kubani nina njoba seniqhamuka futhi uzwakala ushunweni ukuthi cha mshengu Nkosi yamaGagu ngizofuna uphasise la kukhona into engayifunda kulezi insizwa ngifuna ukuthi njengeNkosi yamaGagu elalele nje wonke amabhinqa ngifuna ukubona ukuthi izovela yini leyo nto yini le yanihlanganisa nasenikhetha ukuthi ningene ngale ndlela eningene ngayo emculweni kaMaskandi okusho ukuthi ukuqala kwethu lento le siqale ukungena emculweni ukuthi sicule siqale ngokufunda iginqi kuqala ngoba besinento lokuthanda iginqi kodwa umculo wona njengabafana bonke abakhulile emakhaya sonke sicabanga ukuthi besibukela koBhuti bethu mayebuye emagoli bephethe ama-cassette nama-radio bethenga abaculi laba abaphambili nje osobalile omaqimba obabuSaddam bonke omgqomeni omtshengiseni so kahle lento yenza ukuthi thina njengoSiphano Mapensela sigcine sesiwazi wonke umculo kaMaskandi ngoba ngothola ukuthi uBhuti uthanda umculo lo nomunye uBhuti uthanda umculo lo kodwa mabe badlala shothi babadlala kithi thina sikhona kahle bese siphakathi nendawo ukuthi lokho kusiza ukuthi sazi wonke umculo khona so njengamanje mhlambe umuthi yabheka iCD yethu ihlanganise kakhulu umculo kune hip hop bese ba naMaskandi phakathi kuyazwakala madoda kuyazwakala mhlawumbe niqondena nithi umhlaba usuyagoqwa nathi umhlaba uyagoqwa kwaseqhamuka leli ubhubhane esibhekene naso kwenzakala ndapha leCD lena engazathi mhlambe singasho sithi ibe is prophet ngoba iphume ingoma siyipheke ngo-2019 emva kuba kuzovela lenhlekelele le kodwa thina ukugoqwa komhlaba besibuka isimo ngendlela ekwenzeka ngakhona la ngaphandle mawuthi yabheka osisi baphelile le ndaba yokujongosa izintombi asekho umhlaba uyagoqwa abantu babulala ubuthaphu otholo baba bebulala izingane beshaya abafazi into ekade ingenzeki kudala so lokho kuchaza ukugoqwa komhlaba mongathela yela kahle ingoma yethu iyakubeka one by one ukuthi umhlaba useyagoqwa yini yenzekalayo embi mhlawumbe ekutheni ningene ngalendlela eningene ngayo la emculweni kaMaskandi ngoba kuyazwakala uyamuzwa umshengu njengeNkosi yamaGagu iphasisa lapha ukuthi izwa amakhono ngathi manengi lapha nihloseni nichazele umuntu olalele uSiphano Mapensela hlezi kuzwakala uSiphano Mapensela kuhamba kanjani yini le ningene ngayo yini ningathi ingqikithi kulomculo wenu enize ngawo ngoba anifuthumezanga ukuthi nizofuna ukugijima eshunini kaSibanibani uyabona yini nina enikade nihlosile ngale ndlela enifika ngayo ke ngiphendule nje lapho futhi uma ngabe uwumculi kufanele ukuthi ke umqondo wakho usabalale uma ngabe uyi-artist kufanele ukuthi umqondo wakho ngaso sonke isikhathi uqhamuke nezinto ezintsha ngaso sonke isikhathi akumele kungukuthi udlale vele isitayela vele sesikhona ngoba abanye abantu baye bengayithandi leyo nto leyo yabona kunezinto zokuthi kufanele ukuthi uma ufike endaweni waziwe ngento yakho isikhathi esiningi thina into nathi esihlale sayibuka sathi no yazi hayi ngoba singabazi abanye ushuni hayi futhi ngoba singayazi eminye futhi imculo kodwa lento kumele sihlanganise kube into eyodwa umuzwa nje ukubheka le album iqukethe nje ihlanganisile ikahle kukuyezwakala wemadoda mhlambe la phakathi kwenu uSiphano Mapensela ubani empeleni oqhamukeni nomqondo ukuthi ake sihlanganise ihip hop noMaskandi okusho ukuthi uzokholwa nje ephuzini le hip hop ingene ukuthi sisi record ingene ngathi mhlambe